uyazi uNkulunkulu angazi lento wayenza kanjani wayenza impilo yanzima kokulungile yanzima okulungile akuwini nje kalula kuyaye kubenzima kodwa khona gcine kunqobile okujabulisayo ukuthi nakuba iMK yakhula ngalawo mandla kodwa yayibulala kakhulu iANC kodwa uNkulunkulu yena wathembeka wenza sure ukuthi okulungile ikhona okuzophatha eKZN futhi uNkulunkulu uyaqhubeka nokunqoba mawubuka ukuthi iNFP is dying enomqonjwa nyana ongathi awulungile EFF is dying eKZN EMK kumanje ehlelwa ama numbers okusho ukuthi u2029 uNkulunkulu sevele uhlelele usevele uhlelele uNkulunkulu kodwa ke ngiyazi abanye ngeke bekunqonde inthini bayongizwa ngo2029 iANC it down but slowly but surely is gaining popularity yayo eKZN yebo it's down but not out it's gaining slowly but surely ipopularity yayo ngifisa sengathi bengakhetha uDuma ukuthi abu premier wase KZN noma abe abu premier wase KZN ngathi iconference kase KZN ngakhetha umongameli wayo kube uLokhuzana uDuma uzoyibona into engishoyo iNFP kaBhansi siyagcina kuzwa ngabo ngo2029 ngeke sizwe lutho ngabo iMK izobe ikhona but izobe ingaphansi ka47% inkatha izokhula iANC izokhula iMK izodropa but izoqhubekile ibe iqembu eliwaqaqwa donke amakhanda kodwa izodrop ukusho ukuthi ngeke futhi bayishaya intambo bathatha iprovince ngiyaxolisa but it's an honest analysis kukhona konke osekwenzeke kwiMK you can see ukuthi bazodrop kusukela bethola 47% kuze kube manje uma ubheka iEFF kusukela bethole lowa ngazi bani percent wabo kuba manje bazodropa definitely lezi kaBhansi end of the road